faith uma kunezinto ekukholweni that you feel like ozizwe ngathi when they happen to you, uma zenzeka kuwe God is not worth worshiping, uNkulunkulu akafanele ukudunyiswa, decide now, khetha manje who are you going to serve? ubani ozomsebenzela Is it going ozomdumisa, to be your will or God's will? kuzoba intando yakho noma intando kaNkulunkulu, Decide now. khetha manje. Is it going to be your time Kuzoba isikhathi sakho or the timing of God? noma intando noma isikhathi sikaNkulunkulu, Decide now. khetha manje. Izinto around me, The things ke ezingihaqile they are not happening asenzeki the way I thought they would happen. ebengicabanga ukuthi izokwenzeka ngayo. Is it your way or God's way? Indlela yakho noma kaNkulunkulu, Decide now. khetha manje. Isikhathi siyashiya. Time is passing me by. There are things I have not accomplished. Kunezinto engingakafinyeleli kuso. Is it your time or God's time? Isikhathi sakho noma sikaNkulunkulu, Decide now. khetha manje. Nkosi yami, Decide now. khetha manje. They don't recognize me Abangirecognize nje, abangiboni as an kahle apostle. njengompostoli, They don't recognize my calling ababona ubizo as a lwami prophet. njengomprofethi. Is it titles or is it God? Ama-titles noma uNkulunkulu, Decide now. khetha manje. Nkosi yami, Yeah, you decide now. ukhetha manje.